Angibingelele ekseni. Thembe sonke silalile savuka. Hey, ya usuku luhle lona. Sonke sibe nosuku oluhle. Siqale kahle. Thina sesiliqalileke. Ukuyivocavoca. Engikujabulelayo abantu abaningi engibabonayo especially kodwa manje ama ladies amajida ngabone nje ngabone yakumalo khuzana engena eintambweni qukula insimbi ngiboni bona abantu besifazana kodwa hayi kuhle kona konke lokho sikubonge lokho sikujabulele ngoba ngake ngakuchaza ngathi mina ukujima ngikhula nokuba umuntu owade active kuma sports ngikhula kwangisiza ngoba ngathi noma sengilimala kwaba nomthelelo omkhulu omuhle ngalendlela yokuthi ama-muscle kwabalula ukuthi abuildeke back ngoba vese ama-muscle amade umuntu gym one way yabo exercise i-gym insimbi one way kwabalula ke nokuthi ama-muscle abuyele back so kuwusizo and kuyasiza futhi ukujima empilweni especially isikhathi samanje siyanxila too much ingakho ngingathi imbiza yami izobasiza abaningi ngoba abanye abanxilayo bake banganaki ukuthi ibindi izinso igazi klineka kwalo into ebaluleke kakhulu isibindi nezinso kanti ama gloves na kuhlanganisa no ginger no cinnamon and garlic yalekelelana ngoba yiloko nalokho une department yakho inhliziyo ushaya kwenhliziyo i-gym yakwenza ukuthi uvuleke yabo mina njengomuntu oyi-quadriplegia ukuphefumula ngangakwazi ukuphefumula kahle ngangakwazi ukumemeza yabo kodwa i-gym yangenza ukuthi kuqaqeke yabo isifuba sivuleke amaphaphu avuleke yabo ngoba manje sengikwazi ukukhuluma kakhulu ngikwazi ukumemeza njengomuntu ongayona i-quadriplegia yabo i-gym yasiza phefumulela phezulu yabo qaqa amaphaphu and lezi zinto lezi futhi mawuzoyiphuza ekseni uyabona nje mina ngiyiphuza ekseni ngishaya empty stomach iyalekelela emaphashini iyalekelela igazi especially njengoba iminyaka ikhula and yazi even abantu abano-30 khona sengitholile ukuthi bayaba nelento leni abantu bahlezi bebalo BP bayiyeka i-cholesterol kanti i-cholesterol into ehambisana njenge-BP nje kanje ngoba afuna libe phezulu afuna libe phansi fake bephana indawo yabo abantu nje sambenza lezi zinto abazenzayo ushisa nyamusa umningi ngapha nangapha amafutha ayawavala lento umgudu wegazi uma wagcwala amafutha i-cholesterol iyaphakama lapho so asigadeni lezi zinto ezibuye zithi i-gym ibalekile nokuzidla lezi zinto engiyishoyo ukuphuza ekseni ukuphuza entambama ukhohlakala bakwenza ukuthi zenzani yes zalenza igazi lisheshe kodwa manje wena bheka ukuthi yini ebalekile eyenzayo yabo isibindi izinso igazi ukuphapha kwenhliziyo ungablockeki ama-tube egazi izinto ezibalekile lezo noma ungathini uthini ngoba bawabheda izinso ubuza abantu abaphathwa izinso isibindi mawabheda sona ibhedile ngawe so zadingakala lezi zinto engiyishoyo singayithathi kancane
uyithenge zi-cheap, very cheap. Mawuyithenga cheap 20 rand kungaphuma oku-3 kwakhona okuzokulekelela. But lezi ayishandisi leziyana zithe ukubiza almost 300 i-pack. But le shandisi lena you can spend 20 rand or 50 rand but ungakuthola konke and uzolapheka. Asilike subscribe comment sixoxeleni ngazo lezi zinto lezi. Yabo, sibuye sibuyisane. Kusho imanzi ushaka kade ucwile emanzini uvele kancane. Senguthisha nami ukufundisa ukuthi kwenziwani mabe. Uzoyilapha ngobani ngiyazazi ngiphuma phi. Asilike bafethu sixoxeni. Sharp.